Ngelinye ilanga kule insuku isikhathi sokudlala siphelile. Uma ukholwa uma uphuza futhi uphuza ngempela, uma ubhema ubheme ngempela futhi, yonke into ayenzayo yenzisise. Amen bazalwane, ngoba isikhathi siphelile. Lesikhathi esiphelile ukuthi kuyothi mhla inkosi ibuya. Amen bazalwane, ibuye ule position okuyo, bese kuba ukuthi uyapi. Amen bakholwa, ngoba izindlela zimbili, khona indlela kaDivasi nendlela kaLazaro. Amen bazalwane, kunendlela kaDivasi nendlela kabani bazalwane kaLazaro. Haleluya. Ngoba uDivasi lithi izwi lenkosi wayenza esha kahle, ephuzisisa, enza konke, wafa wayesihaqweni. Kodwa uLazaro wahlupheka, kodwa wakhonza uNkulunkulu ekuhluphekeni kwakhe. Lithi walala esifubeni sika-Abrahama. Zimbili izindlela zomuntu. Depend ukuthi wena ufuna ukuthi mhla udlula uye kuDivasi noma uye kuLazaro, uyolala esifubeni sika-Abrahama. Haleluya. Ngoba mawulele esifubeni sika-Abrahama kunenjabulo, kodwa mawulapha kuDivasi noma ungamcela uLazaro ukuthi weLazaro ngiyancengisisa, ake ungenzela umusa. Yayingeke uzuthola umusa bazalwane, noma bangakukhulumela bekucalela umusa, lalela umusa uzukuthola ngoba uhluleka ukusebenza usela, uhluleka ukwenza. Amen bazalwane. Ngithi mina mawukholwa niyezwa bazalwane, mawukholwa wenze njani? Musukudlala isikhathi sokudlala bazalwane asikho, siphelile, asikho bazalwane. Futhi lento yokuthi lithi sisabisa ngokufa kuyiqiniso, sisabisa ngokufa. Niyezwa bazalwane, ngoba masufile awusenako ukuphenduka ngale. Amen bazalwane. Yingakho sitshela ukuthi ukufa makufika ungayenzile intando kaNkulunkulu, definitely sure uyasifakweni. Amen bazalwane. Haleluya. So dlala wena mawudlala, dlala mawuthanda, futhi dlala kakhulu. Ungacabanga ukuthi mawudlala udlalela abantu. Indaba inawo wethu nje. Asifunde bazalwane, ngoba kuyenzeka uhambe abantu becabanga ukuthi uyabona, kanti wazalwa uyimpumputhe njengoba ukhona la. Amehla khona yabona, yes, kodwa amehla akho kamoya impumputhe akaboni. Haleluya. Kunezinto ozalwe nazo ocabanga ukuthi wena zi-right, kodwa uNkulunkulu uyazibona ukuthi aziphelele kuwe. Sifuna ukugcwaliswa, sigcwaliswa ubani? Uyena. Funda verse 4. Ukusebenza imisebenzi yongithumileyo. Ngimelwe ukusebenza imisebenzi yongithumileyo. Uthunyiwe njengobula, kodwa ngoba uyadlala
ukuthi uthunyiwe. Ngoba vele ngoba unakile awubani ukuthi uthunyiwe. Ngoba vele ubheka izinto zezwe uthanda into zobumnandi awubani ukuthi uthunyiwe. Kodwa kunomuntu okuthumile ngizokuvula amehlo namhlanje ukuthi uthunyiwe. Ubiziwe kunomuntu okubizile. Niyangizwa bazalwane? Ubiziwe. Hawu. Yabona mawubiziwe bazalwane, awuyenza into oyithandayo. Mawubiziwe wenza into yomuntu okunjani? Wenzani bazalwane? Wenza into yomuntu onjani? Okubizile. Mawusemsebenzini bazalwane, awukwazi ukuyodla ngo-8 noma ngabe ulambeka ngakanani. Ngekudle ngo-8 thini kuze kushaya isikhathi se-tea time oku-10. Nekholwa linjalo. Ikholwa last isikhathi salo. Kodwa ikholwa linesikhathi sokulalela lo olibizile ukuthi bekumele lenzele ekseni. Sihamba nabantu abathokozela ukuthi izinto zabo bazilungisa kanjani. Sihamba nabantu abakholelwa ukuthi imisebenzi yabo first before uNkulunkulu. Akabonga uNkulunkulu. Kodwa umuntu obiziwe ushiya yonke into yakhe ngemumva abesethi qala ake ngenza into yongibizile before ngazi izinto zami. Niyangizwa bazalwane? Hallelujah. Awukhulumi noma kanjani. Unendlela okhuluma ngayo, unendlela ohamba ngayo, unendlela owenza ngayo. Ngimele ukwenza imisebenzi ongithumile kusesemini. Ngangazi ukuthi kumnandi kangaka ukusindiswa mama umkhulu. Eyinikela na 50 years. Athi kube ngangazi ngesikhathi engatshelwa ngalivangeli ngabe ngalithatha ngisemncane kanti kumnandi kangaka ukholo. Akhale sobumnandi bongizwe into yokuthi lo muntu ongithumile ungibize kanjani, ungibizele kuphi. Kodwa ninechance yokukholwa kusemanje, nisebenze kumanje, nibhizi nihlale phansi nibuka izinto zenu zizinhle. Hallelujah. Amen. Khona umuntu osecansini manje usakwazi ngisho ukudlala umagalophe, kodwa into oyenzayo you enjoy ukudlala umagalophe then ukwenza umsebenzi wenkosi. Amen bazalwane. Amen. Bengizokhuluma namhlanje ukuthi kunomuntu osibizile. Kunomuntu onjani bazalwane? Mayesithuma usithumela ukuphuma siyoshumayela. Ashumayeli ngoba kumnandi, kodwa sishumayela ngenxa yomuntu onjani osibizile. Ashumayeli ngoba sinazi izinto zokushumayela, kodwa sishumayela ngoba kukhona umuntu osibizile. Akabonge uNkulunkulu. Fundi uyazi ubusuku lapha kungeke kuphinde kusebenzeke. Yebazalwane khona umuntu manje obekufanele ngaphula enkonzweni, kodwa ugezile waqoka waye emsebenzini uyongena manje emsebenzini. Mawungamfonela umbuzo inhliziyo yopha ukuthi ngabe usenkonzweni
ayibongwe inkosi. Hallelujah. Amen. Khona bengithi mina ake usebenzise leli thuba usenalo kungakabi sebusuku enhlizweni yakho nasengqondweni yakho nasenyameni yakho. Inyama yakho ingakakhonondi, ikhonondiswa zinhlungu. Ake ugijime ibanga lakho lise-right, uhambe uyoshumayela uthi noma ngingaqhakeka kodwa ngiyayibonga inkosi ngoba ngilifezile ibanga lami. Amen. Uzosho kanjani ukuthi ulifezile ibanga ungakazuza uqale? Khona isikhathi okuye uthola luphumule ngoba ulifezile ibanga lakho. Thola luphumule uyifezile indima yakho. Ungakazuza uyiqale indima, ungakazuza uyiqale kwayona indima, awuyazi nokuthi ihlakulwa kanjani. Ayibonga inkosi kodwa kuthiwa ibanga ulifezile. Ulifeze kuphi ibanga? Akabanga uNkulunkulu yini lo sawuyenzile ekhombisa ukuthi ibanga ulifezile? Uyatamasa uphile ibanga lokutamasa, ujabulela ukuthi nangu uyavuka ekuseni ngesonto uyakhonza. Kulezi nsuku nginento ethi bazalwane akenze lento ethi pull up your socks. Kwenziwa njani bazalwane? Umuntu bathiwa pull up your socks sokwenziwani? Sokwenziwani bazalwane? Wayusa amasokisi. Kusho ukuthi ngamanye amazwi isokisi lakho umabeli lapha phansi khuphuka ungene kwisitepu sesibili. Awukwazi ukuhlala ulapha ya kwi-secret socks. Zama ufaka isokisi engathi izonyuka. Kusho ukuthi impilo yakho ekholweni ayishintshe. Amen bazalwane. Lalela u-2025 akangafani no-2026. uJanuary akangafani noDisemba. uNovember akangafani noOctober. Shintsha. Hallelujah. Amen. Kufana nalento yomzalwane ongangeni kwakona kwi-fasting. Ibandla ngena kwi-fasting yena uyapostpona. Meke wafika egroupini uma ubhalile namhlanje singene enkonzweni ye-fasting for 3 days. Abathi angakatshaye ngisho ukushaya at least 1 day, angakangene ngisho 1 day athi nje angikwenzi lokho. Lalela ufuna ukuba umzalwane ayisehluleki. Uyenza nini into yokuthumile? Uzoyizwa nini into yokholwa? Ngoba into yokholwa itholakala emthandazweni. Itholakala emthandazweni. Emthandazweni ufinyelela kanjani? You have to ungena kwi-fasting ukuze uwezwe amandla egcwaliswa kuwe. Uzowezwa kanjani amandla uma kunezinto zamandla ongangeni kuzo? Kumenyezela i-fasting uyeqisa. Eyosuku olodwa uyayeqisa. Eya 3 days uyayeqisa. Eya 7 days uyayeqisa. Eya 14 days uyayeqisa. Iyiphi kantwana sungene kuyo? Ngifanele ukwenza imisebenzi yongithumileyo kusesemini kungaze kuhlwe, ngoba siyeza isikhathi sokuhlwa la uzosola khona. Akabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Athi ubaba uGumbi, ubaba wakhe wevamise ukumtshela ukuthi lalela umntanami uyisolela vathi. Ikephe lavathi bazalwane? Ikephe? Angizwa?
Ike toilet. Uyacabanga usuhlele toilet. Uyacabanga usuhlele toilet. Entibazana toilet ila usuku kodwa khona ngempela. Usuku ungekuphazamiswa yina wedwa umuntu. Uyacabanga usetoilet ucabanga. Uthi kube angikwenzanga u1 no 2. Ukuba ngidlalanga ngesikhathi sami. Ukuba ngikwenzanga ukuthi ufuna usibheka usesha kungekho umuntu ozothi sorry. Kungekho umuntu ozothi bazalwane sorry. Verse 5. Bazalwane athi ngila ezweni ngifuna ukuba ukhanya. Ngila ngamanye amazwi ukholwa akuveli ungale kwathuna kodwa ukholwa kuvela ukuphi bazalwane la ezweni abantu bekhona izono zikhona. Bazalwane niyangizwa yini yonke into la kodwa uveza ukhanya ula. Amen. Ngamanye amazwi ukhanya uzokuveza ibhola likhona. Amen. Hallelujah. Ngamanye amazwi ukhanya uzokuveza into oyithandayo ikhona noma yikho. Abafana bekhona bengafakiwe ephesheya kwezilwandle kodwa ukhona ukuvezela. Ayibambe inkosi. Abafana bengaboshwanga bafakwe ejele kodwa ukholwe ula. Ayibambe inkosi. Amantombazane ekhona la ehamba ngenyawo ehamba engagqokile kodwa wena utho kwakukholwa uzoveza ula. Amen bazalwane. Amen. Bekhona abahlebi bekhona endaweni bethi siyabona sizwile ukuthi kunentombazane ebathunini esindisiwe sizoke sibone ukuthi izophelelaphi. Uthi noma kunjalo. Amen. Noma kunjalo ubungcwele ngizobenza la ngoba ubungcwele bazalwane akukona ukukhuluma ngomlomo. Umngcwele buyaphilwa. Niyangizwa bazalwane? Umngcwele benza kanjani? Buyaphilwa, buyawokhwa, kuyenziwa, kuyakhulunywa. Amen bazalwane. Hallelujah. Ngisho umngcwele mina. Umngcwele nje akuyona intombi uyitshela abantu ngingcwele mina futhi akuyona intombi uyitshela abantu ukuthi ngisindisiwe mina. Amen bazalwane. Akuyona futhi intombi uyitshela ukuthi ngiyakholwa mina. But abantu they have to see you. Amen. Izenzo zakho your action. Amen bazalwane. Hallelujah. Umzalwane mayisindisiwe bazalwane uyatransforma ashintshe. Ayibambe inkosi. Uyashintshwa, uyashintsha. Into ebekade bekwazi uyiyona you have to change. Empilweni abo uyiphila mawutshela abantu ukuthi uyakholwa babona abantu impela ukuthi no uyakholwa. Amen bazalwane. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ebazalwane khona abantu abazalwa benamanga. Amanga nje. Umuntu awaphila amanga. Awaphile wakhuluma. Awaphile wenza. Awaphilelele. Awaphile hamba. Aphila amanga. Ayibambe inkosi. Amen. Ma uzinto yakho vele ungani. Wamama umthuno kunomzalwane ngasikwazi ukuthi unamanga. Mawuthende ngiyeza. Ngivele ngazi ukuthi awuzi. Amen. Amen. Yebazalwane. Avele lihle ikhono ehlambulukayo. Niyangizwa bazalwane? Amen. Ikhono njani? Mawungekuze endaweni isho ukuthi
Ngiyaxolisa sengibanjwe isimo. Singahlali isithi mangeke ukwazi ukwenza isho ukuthi angikwazi ukwenza ngiyaxolisa ngiyahluleka. Ngimelwe ukwenza imisebenzi yami yongithumile kusesemini. Funda ngaleyo 5 nezweni. Wathi umama mhla ngiyoshada wathi na bantu babo ne uhambi sokwa nabantu babone na abantu ukusitshela ukuthi usuhlukene nesono. Abantu ababone ukuthi usuhlukene nesono. Ukusitshela ukuthi awusaphuzi. Abantu ababone ukuthi awusaphuzi ngoba sewusukile jointini oyekade bejwayele ukukufica kulo. Akabonga uNkulunkulu. Abantu abangazwa ngawe ukuthi hayi mina sengiyakholwa, kodwa ababona inkambo yakho ukunyathela kwakho, ababona ukukhuluma kwakho ukuthi sekushintshile, ukuthi uyakholwa. Abantu babone babe ofakazi ukuthi impela besimazi kodwa useshintshile. Uthina abantu baze babone uhambiso kwakhe. Yebazalwane, ivangeli siyaliwoka. Niyangizwa bazalwane? Ivangeli sisenza njani? Siyaliwoka. Siyaliwoka nje ivangeli. Asilenze into, silenze njani bazalwane? Siyaliwoka. Asiyaliwoka. Asilenze into manje siyaliwoka. Ivangeli siyalikhuluma. Bazalwane, ngezenzo. Sikhuluma ngani bazalwane? Asime ngenyawo.